esekhulumile ngemfo elahlekile, esekhulumile ngohlamvu elahlekile, esekhulumile ngendodana eyahamba to the far country, wayekhuluma ngoqobo lwakhe, the son to the father, owaphuma emazulwini wehla to the far country, izwe lesono esiphambanweni yomnikelo wehlazo wesono, waya eGolgotha ezweleni kude elehlukanisa ubaba kanjalo nendodana, wayenzela ngesikhathi yena ezweleni kude wena ubulewe. Impilo yakho noma besujwayelele impilo yokusonta, kodwa leyo budlelwane isengakhetha. Sekuphela nomthandazo isengenzeka ngendlela ejulileyo, nenkazimulo yakho isengabuya uyephathe. Ngoba inkazimulo inkulu kunokho. Ngisho inkazimulo inkulu kunoDobo. uDobo mawuqeda ukusebenza ufuna i-refill, kodwa inkazimulo yempatha njengengubo, iba yisigubuzelo sakho. Ngoba inkazimulo namagama amabili abalulekile. Inkazimulo is a kabod doxa. Ikabod isho the true nature of a thing. It is the weight of God that leaves an imprint with believer. Inkazimulo mabiyamembhatha kuhlala i-imprint kaNkulunkulu. Uyaphawula phakathi kwabantu. Inkazimulo yembathwa ngenxa ye-righteousness of God, not the righteousness of man. Ngenxa ye-righteousness, you believe in the complete work of Christ on the cross. It is not our righteousness. The Bible says, the Bible says, through one man's trespass, death reigned. Much those who receive an abundance of grace and the free gift of righteousness will reign in life as kings through that one man, Jesus Christ. Amen. Ukudla nenkulumo ngoba umsebenzi ayowenza bayelusa mhlawumbe inkulumo kade Jesus kade rich mayeku loza umsebenzi obhedeke ukulusa inkulumo lusa kanjani ukudla welusa kanjani begeza manje into futhi but ebuya enjalo agijima ikhehla uyingane yethu ngeke umuntu ozokhuluma ukuthi malapho kwasuka ubaba ngaphakathi esangweni ekhaya waphumela ngaphandle wangamlinda. Umefika kuye thiwa wama. That's number one. But number two, wamfake ringi. Lalela usengaphandle abakangeni ngaphakathi. Wamemeza abangaphakathi. Yebo. Angathi kubabubende. Balethi usengaphandle. Wahlutshuma ingubo zakhe, wafaka ingubo efanele. Kwathi kusanja kwamenezwa abangaphakathi. Uyaziwa ngendlela liyongena. Wamenezwa abangaphakathi. Kodwa kunethole ebeloku lukhuluphaliswa. Belilingele. Hlakalo. Sebuye usesekha. What amazing grace. How sweet the sound.
Sakathi ungaqalaza uthi shake by the heavenly the Lord of Kings and shake the hand of Jesus touched me, and now I'm no longer the same. Ngena naye kodwa umqede ngaphansi. Akabaleki izono zakho, akaqulisa amacala wakho. Umuntu kubadala, akufake kubo, akufake iringi. Hlonga iringi was a signage of authority. That's number one. Uma uJesu ezolahlwa, kwafuneka incwadi ephuma kusiza enestep seringi, signage of authority. Uthi lo mfana noma wathatha ifa kodwa mayengena la ekhaya usenalo ifa, une-authority emafeni alayikhaya. Actually umuntu athi yena uthathisakalo sakhe, your father is your inheritance. Jesus. And number two, it's a symbol of a restored relationship. Jesus. Authority, restoration, and then celebration. Jesus. Lendaba iyonke Apostle uSibongiseni uJesu wayekhuluma ngayo. Jesus. Akashongo ukuthi uNkulunkulu into yokuphatha. Nkosi yami. Wazidela wayothabatha isimo, hayi somuntu, senqeke. Jesus. Sathi niyazi ukuthi into isigqila. Inqeke ithathwa njengesilwane sala ekhaya. Inqeku esinye seyilwane esihamba njengamnawo sakhiwe njalo, esinye seyilwane esifuywe egcekeni likaMaster. uJesu wathabatha isimo senqeke waphuma ebuntwini wayothatha isimo senqeke.